Okay guys, episode 2 lo Hustler Talk. Yeah, iphanda ngene. Ngithanda ukukhuluma ngamaphanda ke mina kodwa kancane lo. Kufanele wazi guys. La ukhona khona njengamanje ukuthi uselokishini ukuphi. Akekho umuntu ozokufukula la ukhona guys. Umuntu nomuntu ubheka impilo yakhe. Yes. Mawuthi khona njengamanje umuntu ofuna wona mhlawumbe ukuthola isipani, ufuna ukutholela isipani, appreciate lo mzamo lo muntu lo guys. Abangaka abantu abazokubiza emsebenzini bethi nakhona isipani la asinyuke siyelenzo kwinzi egazi kuyaphanda. Okay, sikhohle lokuthi kodwa la ukhona kufanele ukwazi ukuthi akekho umuntu ozokufula, kufanele uyicabangele ungalento ukucatshangela omunye umuntu. Okay, ngento besibhangana namhlanje bengisafuna nje ukuvula kodwa yabona umuntu onephupho unokucabanga, unokufika nendlela ezomfikelelisa ephupheni lakhe. Mawuthi ayisebenzanga ngalo ndlela kufanele kube khona indlela. Kufanele kube khona indlela. Nanokuthi imajority yabantu bafuna ama-results ashesha vele like into mayenza manje ama-results right avele manje. Izinto guys ziyalindwa. Okay, ngizokutshela ngestory sami. For example mina. Okay, ngo-2020 bengishaya u-G11. 2011 ngathola isipani ngebhike festival ngaspana. Angifuna like ukuthenga like bene studio sami nani. Okay, lokakhumela kodwa ngithe songeqeda umsebenzi. Ngathenga like i-camera ngayithenga i-Canon PowerShot EOS. I-Canon PowerShot XSX1. It was 10 or something megapixel camera. Okay, I buy that camera. Ngangifuna like namufuna ukushoot like kodwa ngabona ukuhamba isikhathi le camera use ama-A battery then angeke ngisebenzele ngayidayisa. Kodwa kuyidayiseni kwami ngayidayisa ngashawa matric ngo-2021. Kuyidayiswa kwami angayidayisa mhlawumbe ngoba nakho sengiyagive up ipholo ukuthi ngifuna ukuba-photographer nani. Ukuthi ngangibona ukuthi lento i-camera ngithenga i-camera e-wrong. Ngazama ukuthi ngithole into njani ngizama ukuhlanganise. Ngibuka na ku Facebook lana ukuthi ama-camera costa kanjani ngiwachecka ninsuku ngiyachecka ukuthi ama-camera beza malini kanjani ngiresearcha ngenza ulwazi olunzulu ngama-camera. Okay, ngaqeda umatric ngazothi hayi senze uthola isipani ngikwazi ukuthenga i-camera engiyifunayo. Okay, fail umatric. Mawufela umatric wami ngasupplementa kwangalunga ngasupplementa kwesibili. Ama-results ya-supplement lesibili awaphumanga kodwa bengisayilungisa lo ndaba. Ngazi wayephuma. Isikhohle indaba ama-results abangafuni ukuphuma. Ngiwene camera 2022 ngibhekana nomsebenzi. 2023 ngibhekana nomsebenzi. Passion yami ama-camera ayipheli, ama-ideas afika manje ekhanda lami. Inkinga lento kazi ukuthi mhlawumbe ne-passionate ama-ideas afike namanje kodwa ingekho like into ongayenza ukuthi like u-express ama-ideas akho uvezele like umuntu abone ngendlela abona ngayo cause yeah you can have the ideas kodwa mawuzochazela omunye umuntu akwangaka ukuthi uthole umuntu ozokwazi ukurelate like to your ideas and your dreams, uzokwazi ukubona lento ayibonayo yabo. Yeah, if unephupho noma neplan yakho understanda wena ungalindeli ukuthi ube khona umuntu ozoyi-understand. People bazoqala ukuyi-understand mhlawumbe mase bebona ama-results, mase bebona ukuthi lento ayicabanga kanjani kodwa like if wena isa-imagination nama-plan akunzima ukuthi abantu to share your vision. Akulula ukuthi umuntu ashare vision yakho makusenjalo. Okay, 2021, 2022, 2023 engasebenzi ngibhekana nesipani. 2023 sekuzokhulunywa ngathatha decision ukuthi okay ngizahamba ngiyohlala eCape Town noma 2024. Okay, 2024 ngoFebruary ngeza eCape Town ngasebenzela umsebenzi ngathola umsebenzi ngatohoza ngafika ngoFebruary 9 kwathi ngoMarch 9 ngasithola isipani. Isipani ngasithola ngayibeka imali mhlawumbe kwadlula 3 months. Qale ngayithenga guys, ndoqala ngayithenga camera. Yes, le ngisho manje ngamanje sikhohle ukuthini camera ngayithenga. And the camera, it means a lot to me guys. It means a lot. Beside all
story engisichazayo lezi khohle ukuthi sindeka kanani. Ngizama ukubonisa ukuthi only time will tell, guys. Only time will tell. Give up like into oyifuna, like it's not easy to give up, no matter how no matter how long you wait, yeah, no matter how long you wait, guys. But ekugcineni kuzogcina kuvelile lokho okufunayo, guys. Trust the process, guys. Trust the process. Trust the process. Ayikho into edlula ukubekezela. Ayikho into edlula ukubekezela, guys. Noma uthe, guys, kufanele usebenze kanzima. Kufanele usebenze kanzima on everything you are, on everything you are doing. On everything you are doing, yeah. You must try to make it every time, make it perfect, guys. Make it perfect every time. Perfect every time. Ungathola umsebenzi mhlambe sicela ube upheka. Excel, guys. Excel, guys. Excel, guys. Excel on everything you are doing, guys. Ngeke ufike mhlambe wenza into ungenza into nje ukuthi umsebenzi awuthande nani, not your favorite job, okusho ukuthi ufanele mhlawumbe wenze nje ngathi uyadlula. Guys, excel on everything you are doing. Uzobona okunye nokunye, guys, kuzolandela, guys. Kuzolandela, guys. Uzolandela. Danko, ngiyabonga.